umuntu akasazi ngisho ukushaya ikhwela ke la sekwaphela ngisho ikhwela umuntu washaya ukushaya impempe ni iphi la nithe ukhenzi ngathi nizokhetha ukhenzi iphi la kuthiwa ukhenzi leya uyena ukhenzi lena nyubani ushukela ubani aqamba lezi inkomo amagama uthi ukhenzi noshukela hey Africa my continent uyazi cha bakithi azile njalo einkomeni zolu seziyahlamba uyalikhumbula udaba lwase saqhubeka nalo udaba ngithi into esiyenzayo asilishiyi udaba lenga sesithi sifuna isiphetho into eyenzekile uyokhumbula kwakumsomluko lapha kwe-N2 ofremes emhlali la kwagcina khona amaphoyisa kade landela imoto okuthiwa ihijackiwe asehlangana nenye nje wrong hayi avela ivathela ngenhlamvu usho kanjalo inkulumo ungizwa le asigcina ngake lapho ngoba udaba siyalandela mase sithi siyalandela udaba size safika la kungolwesine la othola ukuthi sekuyamenela omunye wayomgibela eTexini sekuyamenela wagcina eshonileke ngenxa ukuthi wadubuleka futhi kabi mase siyalandela sesizofika ekhaya siyathola ukuthi hayi lo muntu owala eSouth Coast ugu idistrict hayi mase sithi kuthiwa kwaZothani kwaZothani la ngasemagate mase siyafika khona sathola ukuthi hayi simasikho kahle kanti ke la ubehleli nje ngendlela behleli ngayo ekhaya kubo kulapha eMthwalume kuthiwa ke lapha kuse Union ngithe ngiyafika khona ebusuku kuthiwa kuse Union kuthiwa kwakade kuyiplaza kwahlangana amadoda athizeni ase kukhipha inkomo ke kuthengwa leli plaza edayiselwa umlungu wakhona ufaro hayi ufaro labaseGibhithe amakhosi aseGibhithe bese siyobheka nje ekhaya ukuthi isimo sinjani kubo kwalensizwe eyadubuleka lapha emhlala ayimasithi yafika ayinakhona kanti ngesikhathi senza lolu daba phela uzokhumbula ukuthi enye into esiyenzile sifake inkundleni zokuxhumana sase siyacela nje umuntu ongaphakamisa isandla lekelele insizwe yala eSouth Coast o top businessman wala eSouth Coast thoba blo funeral support insizwa nje engcwabayo elekelela umphakathi ngayo yonke indlela yaphakamisa isandla ke sithi hayi yona ingakwazi ukuthi umncwabe uthwale nje wonke namanje ke sisacela nabanye ukuthi belekelele kodwa izolo sithema sesihamba nayo siya lapha mase sifika lapha ekhaya ayi yathi akwenele lokho ekwenzile akwenele ibona ukuthi angeke ukuthi umncwabe izowutshatha umncwabo bese kudliwana lapha phansi ube sithatha ucingo ke thumela lapha abasebenzi ukuthi hey hamsani sitsha khamba amapotwe yabo lezi zinto zo catering angani buye be catering kodwa ukukhulu akwenzile uthe no ucabanga ukuthi azobheka ithole la ezokwazi ukuthi siphelezele ngalo umfowethu owadubulekayo sizobheka ithole ke la uthe asibheke nje la sizoyikhethela thina manje angikwazi ukukhetha la kuthiwa kunoshukela kunobani inkomo zakhona ezinye ikhala amaketango ngoba enye into asithanda ukuthi singabi khona uthola ukuthi ke usexhasile umuntu mayesexhasile lapho uthola ukuthi sekufika isikephe kanti ibithathwa ngendlela ongasiyo manje asifunike lapho kwenya nangu sivuka naye la eplazini manje uthe uyaphuthuma kwenya mfowethu before uphuthumele la uphuthuma khona uthe uyiharding awuyikhethele wena into ngoba angifuni ukuyikhombela mina ngazi amandla akho ngoba angikuthembi emandleni ukuthi unawo ngathi ngithi ngiyakhomba ukuthi sengushaye kakhulu ukuthi sekudliwe imoto kudliwe yonke into cha mfowethu asiqale before usikhombise ithole mfowethu ake sibonge ubuntu sithi ubuntu umphako ongaboli ayilento ayiningi mfowethu ayiningi bethina kithina bekwenele ukuthi ungakhipha ibhokisi bekwenele nje lokho ukhipha nje ibhokisi bese ulanda umuntu thina bekwenele mfowethu mase uhamba uzofika uthi akuhanjiswe izitsha zokupheka amapodwe everything uphinde bese uthi aya size sobheka ithole la angazi ukuthi ngizothini awutshela abantu base-Afrika ukuthi lento ihamba ithini lento ubuntu siyabingelela kakhulu Africa my continent Africa my home ubuntu umphako ongaboli ngwenya wavele wayishaya isikhonkosini mina ngisurvive ngabo ubuntu yes yebo so nje akuyiki investment edlula leyo ukuthi nje ube nobuntu ebantwini futhi ube nobuntu ungalindeleli utho
Yes. kodwa nje uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Cha, ngwenya bekufanele ukuthi kungenelele ke ngokwendlela ethi mawuloko umba uqhamuke Yes. nokunye uthe mawufikwa lapha ekhaya sibona nesimo sakhona ayikwabonakala ukuthi hayi impela hayi kuthanda ukuba nzima. Yes. So ke nami ngathinteka nomndeni wami wathinteka ngoba udaba lulandelwa iwona wonke umuntu ekhaya nasekuhlaleni nase-South Africa iyonke. Yes. So ke sithatha isinqumo nje sokuthi cha asize kobheka la inkomo ukuze sikwazi ukuthi siphelezele ubaba, hayi ngokosiko kodwa ngokokwandisa ukuthi nje isobho inhloso enkulu leyo ngoba sisahamba kuleyo nto yokuthi asulaphe umndeni. Sulaphe itherapy. Inhloso enkulu nje ileyo ukuthi nje kwi-healing process sizama ukuthi siphushe ukuze isheshe yenzeke nokuthi nabo bafunde ngoba kuvamisile abantu abakhula nabaphila isimo esikanje bagcine beyama-millionaires kusasa. So ngiyakholelwa mina ukuthi ubuya ngelinye ilanga udlula ubabheka kuningi okuhle esiyobe sesikhuluma ngako igama lobuntu. So ke nje sizokwenza njalo, sizobheka nje inkomo la esikholwa ukuthi izokwenela. Sikhulumile nabo basho ukuthi no, ababhekile gender, ababhekile mbala, abanalo ubona inhloso nje ukuthi makwande ukhari ngoba ezinye zezinto ezibalulekile nokuthi futhi bazokwazi ukuthi bayenze ngokwendlela yakhona, bazilulile izandla. So nje siphezu kwaleyo nkonzo ma-Afrika amahle. So ke sizobheka nje sibonisane ukuthi hayi asawabheki ama-price. Sibheka nje ukuthi kuzokwenela yini. Uzwile ukuthi kuthiwa sibheke igender, kusho ukuthi ubulili asibheki ukuthi inkomo. One-price asibuki. Africa my continent. Kodwa ke bheka lokhu uzwa kwenza ukuthi angifuni ukuthi ugcine udizili usufune ebhakedeni lami ngoba leli bhakede ngeke likwazi ukufaka kule moto engibona uhamba ngayo. Cha, uzosisiza kukhona uSiphe lapha. Woza Siphe usilekelele ngoba ngeke size sikwazi thina. Agcina lapha talk to diesel awusekho bese kuthiwa uwesibhizinisi. Unjani Siphe? Awusikhombele wena ngoba thina ngeke size sikwazi. Angithi ayihlabani lezi nkomo, ayihlaba. Ithambe bangayilahli inyama ngwenya. Ayithambe noma umuntu angazi ancike ngodonga. Acimeze, akufuna udla inyama uzocimeza. No. Niyabonela njalo ma-Afrika akumina uyena umnikazi angifuni mase kuyibhizinisi bese kubalwa nami ukuthi nansi le othi ngibone indlebe yayo ukuthi unamba bani lapha endlebeni. Angithi thina ama-Afrika ma uyibheka ke ma inkomo izohlatshwa ubheka lapha esinqeni ubheka la nansi indawo oyibhekayo ekutshelayo nansi le iyona akutshelayo ukuthi ikahle noma yikho kahle. 102 202 uR202 futhi ngabe umgwaqo bakuno R. Ngicabanga ukuthi mina ke into engizoyenza la ma-Afrika ngiyalazi udaba ngeke siyikhombe siyishiye la kuzothi mayisiya le ngizoyilinda lapha ekhaya. Ngiyakhona mina ulungile umphathi ahamba aqhubeke mina othi ifike ungifica sengilapha kwenze ukuthi uqondane sikubonile la sikhethe kweyiningi bakithi ngisho isikebhe niyazi abantu besikebhe cha kuthiwa ikhokhelwe bakithi kuthi iprice singayibheki manje lapha nemncwabeni womuntu bese kuthiwa kwaba nento yesikebhe yabo isikebhe ke siyaqondisa cha mfowethu okwamanje sesiqedile thina ungaqhubeka nemisebenzi yakho mina sengizoya lapha ekhaya kwaDoyisa
sihlanganise yonke into sibona ukuthi kuyahlanganiswa kunikeza ama reports kunikeza uWhatsApp then Siyabonga kakhulu Ngwenya. mana kodwa azobatshela abantu umama nobaba wakho umama umabani ngiyayibuzela Uma Mkhize kubi nendawo khona la endaweni yaseNtsangweni. Nsangweni Yebo. Kunendawo la eNtsangweni. Uma wakhona waseganela ke kaMavundla. Ubaba kasekho. Ushiye I think u86. Ngangiseneminyaka ewu4. So ke waseyasikhulisa umama gandakazi. Kulesindoda yangempela. mana ula ukhona kule level okuyona nje ubaba bengekho bengasekho Hayi engekho. umama nje odonsayo ngibe nibanga lapha ekhaya Mina bengingedwa kodwa kuhambe kwahamba saba nabo dadewethu ababili sesibathathu manje. Siyabonga mfowethu awuqhubeke nohamba singakubambezeli ezinye indaba soyixoxa ngelinye la Hayi qhubeka nohambo lokhuzi nathi siyabonga thina kakhulu. sawulungisa lapha ekhaya Siyafisa ukuthi konke kuhambe kahle Ngwenya. kuzohamba kahle Ngwenya mawushiye mina wathi ngibe uproject manager wala then konke kuzohamba kahle I thank you Africa my